Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Enjoy your festive season. If you finish this festive season, you have never given your old clothes to someone deserving, you must know you are greedy. You are the most useless human being. If you still have clothes that you were wearing at high school in your wardrobe, and when you were young, when there are so many people without clothes, you must know it's not only ANC a problem, you are a problem. If you are going to be having festivities and a meal, if you can't give them some food, invite them over so you can share a meal with the poor of the poorest. Let's make it easy this festive season for the poor. As they see other children shining and other children eating, their pain becomes even more. You lessen it by making them feel they are part of the future of South Africa. You have a problem with their parents, do not have problem with children. Never use children to fight battles. Always protect the children of South Africa. Let's make sure that these children are not subjected to trauma. Let's make sure that these children look to the future with a positive attitude because their neighbor was good to them. I am what I am because my neighbor and neighbors were good to me. And in return, I'm good to them. Let's be good because we don't know what those children of your neighbors are going to become. And when they become something else in future in society, they will remember you. Help those who cannot help you and do not write their names down because you must not remember them. When you remember them, it's because you want to enslave them. You want to make them your slaves and constantly remind them that you have once helped them. Do not do that. Let it be an enjoyable one, even in poverty, in suffering, in unemployment. There is a moment we need to pause and appreciate God for giving us life. Thank you very much. Namhlanje usuku lapho khona abantu abaningi okwehlukahlukana kweindawo bebungaza khona usuku abathu lokuzalwa kukaJesu. Labo kabakholelwa kulo. Namhlanje imindeni noma makhelwane nemiphakathi bayalungisa okwehlukahlukana kwabo, bayapheka, babungaza usuku lolo lwenzekayo. Abantu behlile baye emakhaya ngeindawo la abantu bebuyela khona. Ngisho nasema-border gate kugcwele ngoba bafuna ukuthi kufike bebefuna ukuthi kufike lolu suku behlangene nemindeni yabo bebambisene. Kunelokotho ezinhle abantu abafiselana zona. Kusuke kusile nje ekseni kungena imessage ngokwehlukahlukana kubantu. Kufiselana izilokotho ezinhle zalolu suku. Ngicabanga le message yasoshiwo uCIC ukuthi noma kunjalo kunabantu abaswele. Asike sizibuke thina njengabantu. Sho njalo sesha sizibuke thina njengabantu. Siyivuse lento yobuntu kithina. Singayenzi ngalolu suku kuphela. Yebo khona usuku olunjalo lapho khona abantu bephakelana khona kodwa asikufundeni ukulekelelana njengabantu. Uzukhuluma ngaye ukuthi ula khona namuhla ingoba kunomakhelwane ababa-good to yena. Siyazi ukuthi ulapha ngokwezepolitiki uvotelwe ngabantu kodwa ngaphambi bafike lapho efunda isikole abazali bakhe mabenga-afford ubani wayemthengela isheti. Uma isimo sinzima ekhaya kukhona umakhelwane wayewusizo kuye. Uzama ukuthi njengabantu abaphilayo asifundeni ukunakekelana. Uma unomakhelwane omaziyo ukuthi uswele belekelele. Ikhona ke into embi eyenzekayo yokuthi umuke wabona ukuthi lo wesifazane uswele umthengela isaka lempuphu bese ntambama uyalilandela. Ngamani ungamsizi ngoba usebenzisa isima kuso ukuze usuthise inkanuko zakho. Akukona ukusiza lokho. Ngifuna ukucaphunela inkulumo eshiwo uJacob Zuma naye ekhulumela lona lolu suku esikole.
Kodwa nje ngibona ukuthi angiqale ngale ka-CIC bese siza kuJacob Zuma. Angaboni-ke amanye amavidiyo ka-president wethu our-Lord and Saviour. Bengithi mhlampe khona azokukhuluma. Mhlampe uzobe ekhulumela uNew Year nje unyaka ophelile. Unyaka ophelile akazange akhulume ngeChristmas, wakhulumela uNew Year uma kungena enyakeni omusha. Kodwa-ke asicaphune uJacob Zuma sizwe ukuthi uthini yena. Sanibonani nina baseMzansi Afrika. Siyanibingelela namhlanje ngalolu suku olubaluleke kangaka, usuku lukaKhisimusi. Njengoba phela sazi ukuthi kusasa kuyobe kugidwa, kujatshulwa ngokuthi selifikele leli langa elidume kakhulu. Sikusho-ke lokhu egameni lomkhonto wesizwe, inhlangano ekhule ngokushesha kwisimanga, ineminyaka emibili kuphela kodwa yona esihamba phambili. Eyisibonakaliso sokuthi umuntu omnyama ufike lapho khona athi kwanele manje asikhulule indlu emnyama. Siyanijabulisa-ke nonke bonke abantu base South Africa, ayabamnyama kuphela. Wonke nje umuntu wase South Africa ukuthi usuphindwa afika uKhisimusi sinenjabulo. Nginifisela nonke ukuthi nibe nampumelelo, ingozi zingabi khona, kubuswe kube mnandi. Ikakhulukazi amalungu omkhonto wesizwe party azi ukuthi kufanele ukuthi ayiphathe kahle ngaso sonke isikhathi. Sifisa ukuthi intsha ikakhulu okuyibona abantu abafikayo manje ngumfutho omkhulu ukuthi bafuna inkululeko egcweleyo basebenze kabanzi. Uma senza lokho-ke ikakhulu intsha asazi ukuthi kunezinto okufanele ukuthi sizikhethe njengoba sishintshizwe nje. Siyazi phela ukuthi emhlabeni lapha kunezinto ezimnandi njengeziphuzwayo ezibuye uma abantu sebephuzile ebese beba nento abangayazi ukuthi yini le ebeza mabehamba badidizele bashone ngapha nangapha, ngoba kusuke kusho ukuthi utshwala sebungene bona igazi. Intsha-ke kubalulekile ukuthi inciphe ekuphuzeni ngoba intsha iyona eyikusasa lethu. Uma ikusasa lethu lizophila lisentsheni, kufanele siyiphathe, sihloniphe, singenzi izinto ezisenza ukuthi sikhohlwe ukuthi singobani uma sesiyithathile. Ngiyazi ukuthi abaningi abayithandela lento ephuzwayo bazothi uyabheda lo. Angibhedi, ngikhuluma iqiniso ngoba utshwala buyamdakwa umuntu, bumenza ukuthi akhohlwe ukuthi ubani, akhuluma angazizwa ukuthi uthini. Asifisi-ke ukuthi intsha iguge isencane ngoba mayenze njalo baguga besebancane. Uma sesithathile izwe sumkhonto wesizwe, sizoyishintsha izinto eziningi, senze ukuthi sihlonipheke njengamazwe onke. Senze yonke into efanele ukuthi yenziwe. Sikusho-ke lokhu ngoba siyazi ukuthi ziningi izinto ezishayisanayo kodwa kufuneka zingashayisani. Senze into eqondile ethenqo. Njengoba sifuna ukuthatha izwe, asizimisele. Ngeke ukuthi ufuna ukwenza into uphumelele kodwa ungayipractice ungakhuli ngayo. Kufanele ukuthi ukhule uzazi ukuthi umuntu ofanele ahlonipheke, ahloniphe abantu, asize ukuthi leli zwe lakithi likhululeke. Ngikhumbula abadala babethi Zulu, wesakhumbula ukuthi babethini ondlela zimhlophe. Nathi ake sibe njalo, sikwazi ukuziphatha. Ke sishintshe nje njengoba kunamhlanje sazi ukuthi bonke abantu bajabulile. Kungabi khona abantu abazolahleka ngoba bese bethinte amponjwana.
bengasabona emgwaqweni bagayiza imoto. Asibe yilento esiyiyo ngaso sonke isikhathi njengesizwe esimnyama ukuze sikwazi ukuphumelela. Izizwe eziningi azilimali njengathi. Noma ke phela kusho ukuthi sibaningi ngokuthi sibangaki, kodwa yithi esitholakala njalo nje ukuthi awukulimala abantu abangaka, kwalimala abantu abangaka. Kodwa abanye abantu abayezinye inhlobo lezo namba ayiveli. Kubalulekile ukuthi thina ndlemnyama asizivikele thina. Siqonde sibe ngabantu abazi ukuthi kunekusasa lethu kanye nabantwana bethu. Niwudle kahle kuKhisimusi ube mnandi kodwa ungabi nenkinga. Sinifisela okuhle nangenkathi sokunqamuka unyaka sokuqala unyaka omusha. Ikakhulukazi lenhlangano ethandwa yiwo wonke umuntu lapha eSouth Africa, umkhonto wesizwe party, yona ephethe ikusasa lase South Africa. Noma bayathanda noma bathandi injalo lento. Yithi awusiyabonga nidle kahle uKhisimusi, nijabule, ingozi zingabi khona, kube mnandi. Siyabonga ukuthi sithola ithuba lokuthi ke sikhulume nani nonke kalula ngento ebalulekile yokuthi asibe yithi njengoba sasiyithi kwakudala ngesikhathi selembe, ake sibe yithi namhlanje. Siyabonga ndlemnyama, siyabonga kubo bonke base South Africa. Cela ukuzukuphawula kwakho la ku comment section. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulo lonke lolu daba okukhulunywa ngalo. Ngiyazizwa ilokothe ezinhle nakushoyo former president. Kodwa ngiyithandile kakhulu inkulumo kaCIC ngoba ibingagxilanga kulolu suku kuphela kodwa beyigxile ekuthenini ake kubuye ubuntu kubantu. Ngake ngayifaka le video ngaphambilini kwakhona omunye esiphikisana naye kuma comment ngoba enqaba leli gama athi uCIC noma kuthiwa you are unemployed but be grateful to God for ukuthi uyaphila. Ngaze ngathi kuye abefundisi nabo bonke abantu bahlezi bekusho lokho ukuthi ukuphila kuyinto enkulu. So ukubonga nje kuNkulunkulu mangabe ukholelwa kuye ukuthi uyaphila. Ayikho into wrong noma kuthiwa usebenzi noma kuthiwa uyasebenza. Usukubonga uNkulunkulu wakho noma edlozini noma kubla ukholelwa khona ukuthi uyaphila. Ithi ingoma kaBob Marley One Love ithi give thanks and praise to the Lord. Ngoba ilokho abantu abakholwayo abakholela kukho ukuthi umuntu udinga ukubonga uNkulunkulu. Ubonga behluphekile, ubonga bengahluphekile, ubonga besuthu, ubonga belambile, kodwa bayambonga. Manje angazi ukuthi icala liba kuphi makusho uCIC. Iyangidida lento le. Ingakho nje ngikhuluma ngayo lento ngoba iyangidida lenkulumo ukuthi ngoba bathi lento ihlezi ishiwo njalo. Futhi akekho umuntu ovamisa ukuyiphika lena. Akekho ovamisa ukuba attack abasho njalo. Kodwa why mase kuCIC kuba khona inkulumo kube sengathi ushinhlamba. Mina nawe sidibane kwivideo landelayo, ngiyabonga kakhulu.